nonke nje egameni lika Jesu. Siyabonga abazali ngizobingelela bese ngithi happy new year. Sihlangene inkonzo yokuqala ezosihlanganisa njengabantu besifazane onyakeni ka2026. Injabulo lapho fanele ibe kangakanani? Uthando lulapho fanele ube kangakanani? Umakhelwane wakho fanele ngabe usumtshele kaningi wathi sasifanele kodwa mfowethu siqobo. Umusa ukuthi siwelile bazalwane. Umusa ukuthi sikhona. Ngicela nje ukunipha izwi bazalwane. Ngoba ngiyahluleka ukuxoxa kodwa mangase mangifaka izwi kungconywana. Ngizoze ngigcine sengikhuluma nezindaba zamakhelwane bazalwane. Lithi ngeBhayibheli kuLuka uchapter 10 verse 19 uthi nginikile igunya phezu kofezela uthi manyathela izinyoka angisoze noniwa yini. Owesifazane omaziyo uNkulunkulu kuwala ngisho usuhlethwa unikiwe igunya awusoze woniwa yilutho kwalizinto engahambi kahle empilweni yakho unikiwe igunya awusoze woniwa noma ngasiqinisa abazalwane uma singayiphethi igunya elivela kuNkulunkulu siyahluleka nisiyalile. Bakhona balahleka sebeyaliwe bantu bami. Bakhona balahleka beqondiswa endleleni kodwa igunya phezu kwezinto zonke. Thoma nibizwa ngabantwana, thonyobizwa ngabantwana. Abakholwayo bayobizwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngizosho njalo nje bafethu nginibingelela ukuthi ninegunya. Engathi kulonyaka ningahamba with that ukuthi ninegunya elinikiwe lona lokunyathela izinto. Lezi ngazethe ihlushwa ihunga yunegunya phezu kwazo. Lezi ngazethe ingafuni ukuya esontweni unegunya nikwa lona. Akufanele ubaguma mungazi ukuthi unikiwe khona. Asidinga mama badabukisayo, sidinga abathobekile, sidinga abazohamba bazi ukuthi mina nginepower ne-authority ne-dominion phezu kwezinto zonke emhlabeni. Ngizosho njalo uma uqala u2026 hamba wazi ukuthi unegunya. Izinto ezenzeka emzini wakho uyakwazi wena ukuyinqoba ngoba wena uvuke ebusuku uthintithi indongo uhambe wonke amagumbi endlu yakho uphumele eminyaka uthi ngegunya ngilikiwe ngalesi simo sothotshisa.